And mina ngithi ngikhuluma ngibe ngithi qa evidence. Ngithi ngikhuluma ngibe ngithi qa evidence. Ngithi omunye ngafika kuye ngithi washiya amasimba angaflashanga. Wathi nawe khululeka. Ngina mathwasa azokwenza yonke into wathi mina amasimba ami. Amasimba amayimi uqobo never over my dead body. Ngeke ngenze omunye umuntu omnyama wakithi lonto leyo mina. Ukuthi manje ngishiya amasimba. Wesi untazingo uyamenza ushiya amasimba ahambisana nomenzo. Athi bakhona amathwasa. Ukhuluma ngami ungazithandi. Angiboshele ingubo mina. Ngichami, chamele ingubo mina. Ngiyazithanda. Noma ngingaphuza kangakanani. Ngichamele ingubo mina. Wena unenerve. Unesibindi esinefuthe eceleni. Wazi ukuhleba ngami ubhoshela ingubo, chamele ingubo. Eduze katshwele. Lo wamthaphu yesigodlweni. Hoyi wena. Wena usungijwayele kakhulu wena. Hayi usungijwayele kakhulu sisi. Sekumele ikhale manje. Kucaca ukuthi abafana bangezansi. Insizwa singehla. Kuqondene umaqondana. Ngqo. Hayi usungijwayele kakhulu. Sekuyisikhathi sokuthi ngidile nawe he manje. Iphumile emgonqweni. Sengidila na unamanyala. Uyimatanisa nami. Ngemali nje yokuthi wena ungemali yokuthi wena ugijimisa ingane zakho ngemkhonto. Ugijimisa ingane zakho ngamatshe. Uvela ku TV ugijimisa ingane zakho. So utshela ukuthi wena manje uphezulu. Uyilento ekhekheni ngendaba yokuthi ugijimisa ingane zakho ku TV. Yo! Sisi? Angisabi mina. Hamba ungena indaba zeingane zosikhotheni lokhu njani ungena indaba zeingane uyabhosha oqala. Bhosha ubhosheka. Sokubiza ngothula. Yabona nje advice engizokunika yona nje yamahala, whether we influencer, we celebrity, wherever la uzibheka khona. Futhi nje noma usebenza. Ungakhulinge ube nomngani uthi lo umngani wami ke lo ibhuza umfriend wami enenza umsebenzi oyi-1 more especially umsebenzi wakhona if une competition yabo njengento zoku-influencer namhla you'll be the best influencer kusasa kube umunye ikhona into ekuthiwa umona and emsebenzini umuntu osebenza naye makwamngane akho akathi umngane akho lo muntu lo yi-colleague because kuzofika la isigaba khona la senigilana khona umuntu akhipha iphiri zakho. Tshela mina why uzwane sekakhipha iphiri limakunutu zaka mama chicken. Umama chicken kushiwa kuthiwa bayahlukumeza amathwasa wakhe. Ithwasa lihlukumezeke lize likuflashele diye. Do I believe uzwane? No, I don't believe uzwane because there's a time la mama chicken ake wa expose kakhulu like amathwasa wakhe against yena, ayifamily yakhe, even abantwana bakhe. But angikhumbula amathwasa aveza indaba yokuthi bahlukumezeka ngalendlela asho ngayo manje yena. You understand? Sometimes, and you know, if you know Magachi chicken and know personality kama chicken, mhlambe bekayisho jokingly so. Mhlambe yazi khona ukuthi uthi aflash angaflasheki then ngithi hayibo gela uflashang athi hayibo phela mina nginamathwaso hayibo mina phela ngumedem. Sometimes umuntu uthi uyisho jokingly akayimina ngimeli akayimini. You understand? But umuntu masazoyisho kanje on the social so ngathi vele wena amathwaso akho behamba ngalendlela azakuflashela. And one thing I've noticed ngabangane not industry friends kuphela abangani nje if unomngane umngane ongakwazi ukukukhuza ama wrong miyeke lo mngane ngoba kusho ukuthi leyo wrong omenzayo angakutsheli ngayo alokathi abantu bathi naye uyayisho lento le ulinde nje lelanga la khona nina wena naye nizogilana khona ayenze njengoba uzwana yenza ngakhona anyazi lengake ebhlungu yenzozwane enzuzwane ukuthi aza akhuluma izinto ezinjengoma chicken part naye uthi uyena mangabe ukhuluma ngaye or yena mangabe yamphaphela uzoku-expose kusho uzwane. Uzwana sengike ngamnothisa seziningi izinto azishile ezirong abanye abantu but I guess following yakhe yamthanda nabantu abaningi bamthanda. I don't know in this situation who is wrong or who's right but all I'm saying ukuthi uma unomngane
isikhozi masiphela noma umngane wakho angakudela kanjani as long as umngane wakho angakhiphanga diphirili makunu there's no need ukuthi ukhiphe izinto nani zenze imfihlakaleni noyi-2 or ubuyena bakhe obonayo bobona but asange uzumkhuze the time umngane so uzosho manje on the socials siyenzeni thina indaba ukuthi uhlukumeza amathwasa aza waflashise kubeni wena njengomngane wakhe azange nje uzumyeke mina ngihlala ngibajabulela abangani ukuthi umngane athi mina ngaphuma kuye ngoba washaya umfazi wakhe phambi kwami mina ngaphuma kuye ngoba ngabona ahlukumeza ingane zakhe ngaphuma so azange uzuphume wahlala up until i-friendship ingasakusave so usho kanje the time friendship ikusave and good you are not saying all these things you are saying now because if bongane uqothi bomela umtsho ukuthi ayike mina ngihambi nabantu abasha abantwana babo angihambi-ke nabantu mina ngiyisangoma ngiyinyanga nami ngugobela nginabogobela abajola namathwasa wabo hayi cha ngihambi nalabo bantu labo but the fact ukuthi bohamba naye kusho ukuthi bongaboni wrong namhlanje ngoba abantu basho ukuthi lento leyo wrong nawe sowusho leyo hayi guys wazi wangidisappointa kuzwani bengacabanga ukuthi angazasho kanjalo bengacabanga ukuthi uloyo muntu loyo ukuthi mangicabana sokumele asho izinto ezi-wrong yena wayezibona on a safe space bekayovakashelani kanti uzobe uyasho fana ukuthi ovakasha kamuntu ubona amakhabetha awile ubona amaphela uthule uchubeke ungamtshela ukuthi mngane phela cleaner uthule mase siphelile isikhozi soyabuyela wena uthi wayengaklini but wangamtshela ukuthi cleaner muthi ungayiboni into wrong or umuntu ajolela umyeni wakhe awusasho wena ukuthi yena but mngana kwenziwa kanjalo sekuphelile sokukhanya usho manje hayi ezinye zezinto ziyabhora abasala bami but that is all for now. Please don't forget to like, subscribe, share and hit that notification button. Ngithanda ukuya